uyehlula uthando lensizwa moya ogcwele uthathe uhlula hlala nathi Pero nakukuyo Pero hlala nathi Tumhlabela unathi uNkulunkulu wasezulwini Genesis chapter number 12. Jesus. Verse 1 to 3. Genesis chapter number 12 from verse 1. uJehova wathi ku-Abrahama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Ngiyakubabusisa abakubusisayo nokukalekisayo. Ngiyakuqalekisa imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Sibonga uNkulunkulu wethu namandla ngezwi lakho. Thatha udumo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibongela kakhulu bazalwane uBishophi nabefundisi bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ayikho into engiyibalekela ngokushumayela ngoba ngithandela amakhorasi abonke lathi komiti no ayisikhozi. Ngeke ngisashumayela kakhulu bafethu sokuthi sixoxe ukuthi kahle kahle yini ihlanganise namhlanje. Uma sithandaza, whenever we are going to host a conference, we have a theme, we have something that we are praying for, we have something that esenza ukuthi sihlangane egameni likaJesu. Amen. So uvela this theme yokuthi we are taking over and uyacabanga ukuthi singesami kodwa sibuye singiyibona. We are taking over uncharted territories.
lento isho ukuthi when we are talking about something that is uncharted, sikhuluma ngento okuthi akekho owafika kuyona noma akekho owayizama ukuyenza. So if we are saying we are taking over as abantwana bakaNkulunkulu, into esizakuyenza bishop, we are trying to break the spirit of ukuma limited kwethu njengabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu thina siyimsila asona amakhanda. Yes, singamakhambi somsila. Praise the Lord. Amen. So as abantwana bakaNkulunkulu kungifikele ukuthi there are things that esibona ngathi limited thina ngoba singabantwana bakaNkulunkulu, and kunendlela esikhuliswe ngayo kwaba ngathi uma umntwana kaNkulunkulu you are bound to be poor. Uma umntwana kaNkulunkulu ukuze ubone izulu kumele kube ngathi uyahlupheka. Sikhule kungathi ukuhlupheka kukulunga noma ukuhlupheka kubungcwele. Ngiyazabazalwana. Indlela esikhule ngayo sifundisa ukuthi uma nje umntwana kaNkulunkulu uhlupheka hayi uyakholwa lapho. Indlela esikhule ngayo indlela leva mhlawumbe eshunelwe ngayo. Kwaso ngoba ngathi uma unemali uma uphumelela ngathi ukhonza uNkulunkulu kahle, noma ngathi khona izinto kulezinto ezisupporta le wealth onayo. Amen. Bebona nje lento akhuluma ubishop ukuthi asikwazi ukuthi sidabulise singabantu abasha. Size emqondweni inhlupheko ibhale ebusweni singabantu abasha. Ngiyazalwa. So njengamanje sifuna ukubreaka lento engathi sibambile. Sifuna ukubreaka lento esenza ukuthi noma sifuna ukuya phambili kodwa kube khona into ezokubuza ukuthi ubani wena ukuthi ungaya phambili. Sifuna ukubreaka lento ekwenza ukuthi ngisho ufuna ukufunda kodwa ibuza ukuthi ubani wena ongafunda kube ne-degree. Abanye abantu hayi ngoba benganawo amandla, hayi ngoba benganayo i-ability, but ingqondo yabo isibatshela ukuthi mina angisayonto yalutho. Mina senginengane ezimbili, mina akunawo matric, therefore I cannot be anything in life. uNkulunkulu Abraham uthi-ke uNkulunkulu Abraham, then the Lord said to Abraham, leave your native country, your relative and your father's family, and go to the land that I will show you. That's what uNkulunkulu uthi Abraham, shiya izwe lakini. Amen. Shiya izihlobo zakho and go somewhere where I, God, will show you. Then if we are going to take over our territories, we must be obedient as we uNkulunkulu. Ngoba uAbraham wayengamngabazi uNkulunkulu. Esethe uNkulunkulu shiya. Uma uNkulunkulu ethi shiya, akakushiyi into engahambi nawe. Uma nje uNkulunkulu ethi phuma, uNkulunkulu wakunikeza i-instruction, ukunikeza namandla. Hey bazalwane, ukunikeza namandla to carry out that instruction. uNkulunkulu uma emkhipha uAbraham akamkhiphi yedwa kodwa umnikeza the provision. Uma uNkulunkulu ekhuluma se-Abraham ethi thabatha indodana yakho uye nayo uyenza umhlabelo, uNkulunkulu wayethi go to uncharted territories. Uyahamba uyalaphana uyendaweni ongayazi kodwa uthembe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu semkhiphile izwi. Abraham thatha uIsaka okuyindodana yakho yona yodwa. Abraham
Now, if we want to almost if we want to take over uncharted territories, then better said, number one, we must follow the instruction of God to the T. Into bishop enza kube ngathi uNkulunkulu wehluleka empilweni zethu. Ingoma mase ukhiphile umyalelo, asulaleli asuwenzi ngendlela uNkulunkulu awusho ngayo. Amen bazalwane. uNkulunkulu uma ethi Abraham phuma, uthi bazalwane, uAbraham kumele njani? Ukuthi kushiya kunjani ngemuva? uNkulunkulu sekhulumile. Bese bazalwane, ukuthi uAbraham kushiya kunjani ngemuva? Wabasela kodwa uNkulunkulu usekhulumile. Usethi, I will make you into a great nation. I will bless you and I will make you famous, and you shall be a blessing to others. Kunezinto uNkulunkulu afuna ukubusisa ngazo ibandla. God wants to use you to be a blessing to others. But when usa statement kulento uNkulunkulu athi phuma kuyona. Amen. Kunezinto kunomnikelo uNkulunkulu afuna ukubusisa ngawo abanye abantu. Uthi uNkulunkulu unikela awufuna ukunikela. Isibusiso sabanye abantu. Leso sesihindla bisho wena because awufuna ukulalela into uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze. Now bazalwane, kufika kumina ntambama ukuthi as a church, as abantu abasha, asikwazi ukuba limited to lezinto esizibonayo nezinto ezi-around us. As abantu abasha, we need to dream big. We need to realize ukuthi uNkulunkulu namandla okwenza izinto ezinkulu nezinto ezimangalisayo. If sifuna ukuthatha ibandla lethu, uma sifuna ukuthatha ibandla lethu, uma uNkulunkulu ekhuluma noPeter, uthi uNkulunkulu, Peter, walk kulamanzi. That was uncharted territories because uPeter wayengakaze ehambe phezu kwamanzi. Kodwa into uPeter ayenza, waba obedient ezwini likaNkulunkulu ukuthi ngoba uNkulunkulu useshiya angikaze ngihambe phezu kwamanzi. Kodwa ngoba ubani bazalwane, uNkulunkulu useshiya, ngizoba ngokusho kwezwi lakhe. Uma njengabantu baseNorth, njengabantu uma sifuna ukudla umhlaba, kumele sibambe izwi likaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi kufundisa ukubala as-understand ukuthi uNkulunkulu usuke efuna ukuthini. uPeter wayengakaze ehambe phezu kwamanzi, but walalela ukusho kwaNkulunkulu. Wahamba wenza lento le taking over ithi siqala ngocele into entsha. Ayikho into esabisa ebandleni njengokuqala into entsha. And i-challenge eyokuthi uma ngiqala lento bishop, abantu bazoyireceive kanjani. Now, ngifuna ukuthi besiphuma la, siphume sinalento yokuthi ezabantu abasha baseWord of Grace asingavumeli isimo. uAbraham wathi uNkulunkulu akaphuma ukuthi uya kuphi, ukuthi kunjani ayakhona, kodwa wathemba uNkulunkulu. uPeter wathi uNkulunkulu walk kulamanzi, ukuthi ngizomenza angibuka amanzi kodwa ngibuka lo mbizayo. Amen bazalwane. Asibuki la esiyakhona, kodwa sibuka lo osibizile nalo osithumele la esiyakhona. Lezo bazalwane, asibuki i-ability ne-capability yethu yokuthi siyofika ila ekumele siye khona, kodwa sithemba lo osibizile, sithemba lo othi asiphume eGibhithe sezweni laseThebhiso. Ukuthi endleleni kunameva, ukuthi endleleni kunamaqoqo, ukuthi endleleni kunofishi, ukuthi endleleni kunolwandle mpofu, sithemba lo othi sezweni laseThebhiso. uIsrayeli waphume eGibhithe wabathembile amandla awo, kodwa wawuthembele wathi khona la esiyakhona. Noma asethiwa wenzakalani endleleni kaIsrayeli, kodwa
kodwa wathi sithemba lo othe siyezwe lesithembiso. So if sizothi take over, I want us to dominate. I want us to dominate. Tell Makeno Akubutu, Umvanele Utu, he wants us to dominate. I want us to dominate. Let's call it, we must be dominant. For the support. In 17, we must be dominant. Emphakathini ehlabo, I want us to go and have dominion. La esihamba khona siyanqoba, la esihamba khona singabanqobi, la esihamba khona lithi iBhayibheli la amathe onyawo lethu anyathela khona le ndawo sesidli. Ayibazalwane, sizonyathela ofezela bengasenzi lutho. Sanyathela inyoka zingasenzi lutho. Asahambi sodwa sabe noNkulunkulu. Bethemba amanzi, bethemba amafutha, asithembile ezintweni kodwa sithemba lo osibizayo. Bathi besibisa, bathi asibisa lutho. Sithemba nje igama elingaphezu kwamoya wonke amagama, igama likaJesu. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu omusha oseyikoletini. Can I say this one? Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu omusha eseyikoletini. It is because we do not understand that we have been given power to take over. Now, if we understand language, we have been given power to take over, uzohluphe unalika manje. Bebiza abantu bephumelela kodwa ubiza ungaphumeleli ngoba awu understand amandla nevalue esegameni likaJesu. To be dominant bazalwane, ukube dominant kuvulela iminyango ukungakazi ucabanga ukuthi izovuleka. Uyabona once saba ne-mindset that we are taking over untouched territories, sizoba nento yokuthi kuzoba ne-authority, kuzoba nesibusiso esikwenza ukuthi kuvuleke iminyango okungacabanga ukuthi ingavuleka. Kuneminyango mama uMsimanga ongeke uyivule wena, ozozwa kuthiwa isivulekile uthi mama uMsimanga, I wanted to be an HOD, angikaze ngi-apply, but because you understand ukuthi wena you have dominion, uzokuthiwa ipost yokuba i-HOD usuyitholile, angikaze ngi-apply nje. It is because you understand that sizoba ne-mindset mesiphuma la ufuna sibe ne-mindset that we are taking over. Emsebenzini le position engiyifunayo ngizoyibiza ngegama taking over. We are not going to be abantu abasha basebenza of grace, ababoleka imali, abantu abasha basebenza of grace, abaswelayo, abantu abasebenza of grace, abatibulayo abafuna ukwenza into. We are going to take over. Asikwazi ukuhlanganisa i-conference sibe sikhala, asikwazi ukulala uNkulunkulu uzosiza singakafika kwi-conference. Zonke iy'nhlelo seyikhokheli because we are going to have a mindset of taking over. Sizoba ne-mindset, yabona ngiyacabanga ukuthi umuntu osele egijima i-race yini marathon usuke nakhe ngomndeni ukuthi I'm going to win, and umuntu owinayo angakhathaza ukuthi sengikhathalele kangakanani noma sengikhathele, but ngifuna ukufika eMabhida. Usuke eMaritzburg ufuna ukufika kuphi? eMabhida. Endleleni kuzoba khona abamshayela izandla, endleleni kuzokhona abathi ngohlala phansi. Ngekisenzela ukuthi okay, ngicela ukuyikhuluma le uyangizwa uMsimanga. Endleleni kuzoba khona abazomshayela izandla, uyafika mfowethu. Endleleni kuzoba khona abathi mfowethu seku-right, anginayo isho ukuthi umuntu ogijimayo uphuzayo, kodwa endleleni kuzoba khona abamnikeza amanzi,
endleleni kuzoba khona abantu abazokunikeza into ezo-exhausta even more ukuthi engafinyeleli la yakhona. So is life. Uyabona sikhuluma le nto bathi usizophila le gada abantu ba-around wena. Believe me you, this is a race we are running. Khona bakushayela izandla, khona bagada ukuthi wena. Yabona bazalwane, la ngikhuluma le kathi mina angikwazi ukuthi ngifika ka-KFC bahleba uDoli ngikhonza naye Word of Grace. Mina ngikhonza Word of Grace. Ngethe example Dolomithi zeningane yomfana uyeza uphile ukhonza Word of Grace entshaweni. Hayibo ile mfana cha into mfana intombazana. Uyayizwa lo? Lo kumele ngamprotect uDoli. Udolomithi akwazi ngalokho. But ukhonza naye uzoconnecta istory bahlele uDoli uzoconnecta istory ebikhonza naye. Manje ke lo mncintiswano sidabantu abanjalo. Kulo mncintiswano sinabantu abashintsha istory sisilo. Eshintsha istory. Ngoba nje mfundisi umene angisazi lesi story. Sisizwe ngole kule ukhonza of grace. Mina nje ngikhonze ukwazi kanjani ukulungisa indaba. Abakhishwa into eyiningi bakhishwa ukuthi sisemncintisaneni sangabanikeza amanzi okuya phambili, sabanikeza izinto eyinciphisa. Bafethu isifiso sami sengathandaza, isifiso sami ukuthi njengengane zandawonye asibe nothando. Let me say this, we are not equal and we will never be equal. I said it ngikhuluma nayo shithi ngathi mina kunabantu ababazokhula, kunabantu abahlabalelayo kodwa sonke siserve purpose endlini kaNkulunkulu. Okhasa ngamadolo ohambayo siyamdinga bafowethu. Ayibazalwane, okhasa ngamadolo ohambayo siyamdinga. Onike uThendani, onike uNdeshani siyamdinga. Ngoba this is about building the house of the Lord. Manje bafowethu ngicela njengabantu abasha asithi besihambe program ngibona uDoli ngabona umuntu osetshoni kodwa ngibone a family member yaseWord of Grace. Umhlalo wethi nje thandanani ukuthi sikwazi ukufekezelelana. Thando lesisiza ukuthi uDoli engigcobile ngathi namhlanje kodwa bengibona sasa ngimake ngokuthando. Ngiyacela bafowethu sesikwenze konke, sesishayile ithomoyi, sayinikela imali, sithandane. Sithandane bafowethu. Akukho lula. Lo uzonekhanda labakhuzwayo, lo uzonela kaJofu, uzonela kaTele, kodwa into esenza sibe munye it is because we understand ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma singena ngalowo mnyango, i-identity yethu ayishintshe bazalwane. Uma singena akushiwo ukuthi awu-educated I am. Uma understand lento yokuthi uma ungena ngalowo mnyango uzothi u-educated as you are, uzoseva mina, ungiseva amanzi, ingelutho. Uma sithandana mangumsima ngeke ngikhawule wena ngishiye ubishop ngizokhawula omunye. Masithandana bafowethu. Believe me, you akulula because we have our own differences. Why is it nobody put it? See this woman just put a bag of one. Nobody put it. Nobody put it. Let us take another foot. With our own differences. That's what I'm saying. Let me play with your foot.
if you want to take over, you must be obedient to the word of God. You cannot move forward, you cannot reach the next level if you are not obedient to the word of God. Abraham, I am going to make your name great. We are going to and you listen to that. Believe me, God is going to make your name great. Tell us, Mr.